Welcome once again kwiKota 2 Media. Igama lami ngumduduzi ngokaShabangu. Sibingelele sibonga umoya ongcwele khona phakathi kwethu, siphinde sibingelele abangcwele endaweni zonke la kufinyelela khona le message yeKota 2 Media. Mhlawumbe yaqala nje ukuhlana nale channel ngizothi ungashintshi ungayindawo la ekhaya sikhuluma indaba ezimnandi. Indaba nje ithinta umuntu kanye noNkulunkulu. Mangiqale nje ngokunibonga abazalwane ngokuthi na subscribe ukukholisa lo msebenzi, niya commenta futhi kahle futhi niya like and siyabonga nje nisazobukela nama advert nakho konke yonke support ekhona eniyenzayo. Siyabonga kakhulu bazalwane, ngempela uJesu Kristu inkosi. Mangiqale ngokuxolisa ke futhi kulama viki awu2 bengingekho nje impela, ngizange ngatholakala kuma Sundays ayi2 adlulileyo. Ireason umuntu recorder istudio siselokushini bazalwane, siseSoweto elokushini. Bekwenye nje period ka December, abantu ke ngo December ke impela nje hayi kuba nenye ihappiness ababa nayo. So la engikhona ngoba iseJaldini angikwazanga nje inhlobo ukuthi ngathi ngizorecorda something bekuhlezi kunomsindo. But ke nga-understanda isizini ebesidlule kuyona, ngomusa wenkosi uJesu Kristu sedlulile ke kuleyo season leyo. Sesibuyile futhi sesibuyela back to ekutheni kube yithi sibe ngabantu once again. Ake ngingene endabeni engiphethe namhlanje kuMatthew ku chapter 9. Soqala nje ukufunda la from verse 27. Isihloko sakhona sithi two blind men healed. Shuthi amadoda amabili lawa ayimpomputhe aphiliswa. But asifunde la verse 27 uthi, when Jesus departed from there, two blind men followed him, crying out and saying, Son of David, have mercy on us. Shuthi Jesu ayiphuma lapha ephuma khona na amadoda amabili ayizimpomputhe ayamlandela, ndodana kaDavid sihawukele. 28, and when he had come into the house, the blind men came to him, and Jesus said to them, Do you believe that I am able to do this? They said to him, Yes, Lord. Bamlandela impela wazwangena emzini, nabo bangena phakathi. Useyababuza ke uJesu Kristu ukuthi niyakholwa yini ukuthi ngingakwenza lokhu? Khumbule abantu bayizimpomputhe, bathi ndodana kaDavid sihawukele. Bafuna ukuphiliswa babone emehlweni. Obviously amadoda azamlandele kangaka uJesu Kristu khona ekuzwile ngaye. Khona imessage yafika kubona ukuthi lo uma ningamlandela nimncenge nilicela usizo noma nizimpomputhe nizobona. And siyawabona ke lamadoda emlandela endleleni, siyawabona emlandela azangena emzini, siyawabona nje impela uJesu ezewabuza ukuthi niyakholwa yini ukuthi lokhu ngingakwenza na? Cause uyibheke lento laba abantu bayizimpomputhe kushuthi ababoni inhlobo emehlweni. And manje kuzokwenzakala imiracle la. But uJesu yababuza kuqala ukuthi niyakholwa yini ukuthi lento ngingayenza mina? Engikuthanda ngalamadoda amabili amlandela uJesu, aba persistent, baqhubeka, balokhu bemlandelile. And bamlandela impela benje lokhu belifunile lolu sizo lwabo. Angasithina ukuthi simlandela sifike kuphi, ngoba laba usizo ababelidinga ukuthi babone emehlweni, babe izimpomputhe. And angazi wena nami ukuthi but umuntu nomuntu uzaze yedwa ukuthi yena udinga luphi uhlobo losizo ewumuntu eyedwa. And futhi uzazi umuntu eyedwa ukuthi alandele uJesu Kristu kuze kufike kuphi. Mhlawumbe uyaye ukhuleke umcele once, emva kwalokho makungenzekile ukuthi uvela ugive up. Mhlawumbe uyaye ube umuntu olokhulandelile ngokukholwa ukuthi ngempela ngiyakholwa ukuthi nami kulesi simo engikusona noma ngabe yisiphi angakhona ukuthi angiphilise kusona. Siyabuzwa ke lapha babuza ukuthi niyakholwa yini ukuthi ngakwenza lokho? And ngempela bayasho bathi yebo Nkosi, okusho ukuthi cha bayakholwa. Because le ndaba le ibiza nje ukuthi umuntu akholwe uma eselandela uJesu Kristu, akholwe ukuthi awulandeli umuntu noma ngabe imuphi nje omunye umuntu okhona ophila emhlabeni. Awulandeli nje mhlawumbe umfundisi, but ulandela
uJesu oyinkosi yamakhosi, ulandela indodana kaNkulunkulu, ulandela owanikezwa amandla wonke ukuthi kuye akahlulwa lutho. Uma nje lithi izwi okungenzeki kubantu kodwa kuye kuyenzeka ngempela, ulandela okufanele simkholwe ukuthi kuye kuyenzeka. Kube kwabanye kungenzeki because thina singabantu, kodwa sikholwe ukuthi once safike ebukhoneni bakhe nalokho okungenzeki kubantu kuyena kuyenzeka. Lalela-ke uJesu mangabe eqhubeka la kuverse 29 lithi, "Then he touched their eyes, saying, according to your faith, let it be to you." Wabathinta amehlo. Wasethi kubona, according to your faith, let it be to you. Njengokukholwa kwenu. Makube njalo kini. Njengokukholwa kwenu. According to your faith. Kula qhamuka-ke khona-ke isihloko nje sale message njengoba ngizokhuluma ngayo. Because i-message engizokhuluma ngayo nje ithi according to your faith. Uyababuza laba, niyakholwa yini? Yabona ukube bangabaza uma babuza ukuthi niyakholwa yini ukuthi ngingakwenza lokho, ukuthi nginivula amehlo ningasabizi impumputhe nibone. Ukube bangabaza, uma ngizwe verse 29 ngiyabona ukuthi kusho ukuthi bebengeke futhi nabo baze bakhona ukuthi bavuleka amehlo babone. Or ukube nje bavele bathi ey cha asikholwa ukuthi kungenzeka, ngempela futhi babengeke baze babone. But uma ngabe bathinta amehlo lapha uthi according to your faith. And uma ngabe sebathintile amehlo ethi makube njalo kunina, siyamuzwa uverse 20 nje first line wakhona uthi and their eyes were opened. Amehlo abo avuleka babona. And manje uma ngabe sebeqala sebabona kwahambisana njengokukholwa kwabo. Ngizothi mina kumuntu nje sokuqala unyaka njengoba sokuqala nje ku-2026 sizawuqhubeka nawo ngokusizwa inkosi umithandile futhi size siuqede. Konke lokhu okufunayo nokufisayo kulonyaka ukuthi makwenzeke kuzokwenzeka according to your faith. Ngeke kuze kwenzeke uma ngabe kuukuthi awunayo ifaith. Ngeke kuze kwenzeke uma ngabe kuukuthi une-doubt. But kuzokwenzeka uma ngabe kuukuthi ngempela une-faith. Yonke into ezokwenzeka empilweni yami nempilo yakho izokwenzeka according to our faith. Kahle kahle uma ngabe ungakubhekisise kahle sila esikhona, mhlawumbe ungayibheka wena uwedwa njengoba nami ngikhuluma, nami ngiyazibheka ngingedwa. Nami ngila engikhona, nawe ula ukhona manje njengoba ubukela this message. Kungama result efaith obe nayo before. Khona izinto wazikholwa before zakulidela ekuthenini ube kule situation okuyona njengamanje. Mhlawumbe ubumuntu ophila ngama doubts vele futhi ongakholwa, and wayithola ke manje usukule situation okuyona yokuxakeka nakho konke lokho, ngoba yonke into ihambisana nokukholwa kwethu. Ukukholwa kwethu kahle kahle kuyielda ama result ethile ehambisana nokukholwa lokhu ozobe wena ukukholwa. Yingakho ngithi lo nyaka lona njengoba nje siuqala kuyohambisana nokukholwa kwakho ukuthi wena ukholwa ini. Abanye bayizwa imessage ethi uJesu Kristu inkosi. Abanye bayizwa ngempela imessage esho ukuthi thatha uJesu abe inkosi nokuphila kwakho. Akukho kunye ukuphila ngaphandle kwakhe. But ngokungafuni ukukholwa, ngokuyidoubta into kaNkulunkulu, abaningi bayidoubte futhi abaningi abazange bafuna ukuyikholwa baze bayongena ethuneni. And kwahambisana according to their faith. Ngoba uma ngabe ukuthi awufuni ukuyikholwa indaba yokuthi uJesu Kristu nokuphila kuyingona phakade, and ekutholakala kuye yena kuphela ngempela uyindlela neqiniso nokuphila, akekho omunye onaloku kuphila. Uma ngabe ukuthi ngeke uzuyikholwe, kanjalo uzoyibona kahle sewudlulile emhlabeni, sewungale kwethuna, kuyokwenzakala according to your faith. Njengokuthi ubungafuni ukumkholwa nangale futhi uyoqhubeka ulandela indlela zakho zokungafuni ukumkholwa, kusho ukuthi wena uzukuye ekuphileni okuyingona phakade. Kanjalo futhi nabayihambe kahle le ndlela le, bayihamba ngokukholwa
bamamkela uJesu, bamconfessa ngemilomo yabo, bathi uJesu Kristu inkosi nomsindisi wokuphila kwabo, asebadlule emhlabeni. Njengokukholwa kwemibhalo ke, njengoba nami ngikhuluma nje ngikholwa futhi imibhalo, njengokukholwa kwemibhalo bonke abaconfessa abakholwa kuJesu Kristu kuhambe according to their faith. Bathe mabedlule emhlabeni bahamba bayekuphileni okuyingonaphakade, ngoba kukhona ukuphila okuyingonaphakade, kanjalo futhi kukhona ukufa okuyingonaphakade. Lezi zinto siyayishumayela njengoba siyishumayela emibhalweni, kanti futhi inkosi iphinde izirevile. Sithi siyishumayela siphinde futhi siyishumayele ngerevelation yokuthi inkosi kusuke sekukhona ekwambulile, isuke isiwambulile lo mbuso yawo, lo mbuso khona oyingunaphakade ongapheliyo, but abayoya kulo mbuso kuyohambisana according to their faith, ngoba bayayizwa message ukuthi mabamukele uJesu Kristu. Kanjalo ke futhi namanje kunezinto uNkulunkulu ayifake kuwena, kunezinto uNkulunkulu ayifake kumina. Njengoba ngila emhlabeni ngikhona ngepurpose, nawe ngokunjalo khona ngepurpose. Kunezinto okufanele sizenze, and inkosi iyazambula lezi zinto komunye nomunye. Kulaba abawu2 abayizimpumputhe okwambuleka kubona ngaleso sikhathi ukuthi masingamlandela, simcele, simkhuleke kuye, sithi nje sikhulekela nje ukuthi asivule amehlo, singabizi impumputhe sibone. Ngokukholwa kwabo kwenzeka uJesu wabavula amehlo babona. Nami nawe kukhona lezi zinto uNkulunkulu azibekile right now njengamanje okufanele ukuthi mina mangizenze nawe zenze. Konke kuyokwenzeka uma ngabe kuukuthi yakholwa. Uma nje ukholwa lento uNkulunkulu athe uyenze. Umethe hamba yoshumayela, hamba yoshumayela. Umethe umhlabeleli uyi-worship, abantu bayosindiswa through your worship, do that. Umethe ene wena mhlawumbe uqala ibhizinisi elithile, yenze leyo nto, ngoba kusho yena futhi uyibekile lento ngaphakathi kwena. Uyazizwa nawe ukuthi azi mangaqala lento, mangayenza lento, definitely impilo yami ingashintsha. But ke kubiza ukuthi uyayikholwa yini lento ayifake ngaphakathi kwena. Uyayikholwa yini lentshisakalelo evukayo ngaphakathi kuwe ukuthi lento mangayenza izophumelela, lento mangayenza izokwenzeka, kuzokwenzeka according to your faith. Okusho ukuthi idestiny yomuntu nomuntu izohamba according to that person's faith. Uma ngabe sibuka abantu abagijimile kuivangeli, size sisho abanye size sibaphe amagampela sithi ama-generals of the gospel, ngenxa yokuhamba kwabo beyibekezelela lendlela yokukholwa belihambisa ivangeli. Sibabiza ngalawo ma-titles today, it is because bahamba according to their faith. Ukube badoubt, ngaba sibabizi kanjalo today. Kunabantu sibabiza ngamaqhawa athile kuphi nakuphi, ngaba sibabizi kanjalo kuba kuzange kuhambe ngokukholwa kwabo. Sengikhuluma ke manje ngabantu kodwa bahambe ngendlela eliqiniso phambi kaNkulunkulu. Nawe ungahamba uzuzufike kude, uyi something a very big, something very powerful. Ungazibukeli phansi, ungazithathi kancane, ungathi ngiyababona oshabangu bona bangayenza lento because bawoshabangu. Uma nje mina ngakuxoxela, mina nje nguziri impela, uziri nothing. Ngiqhamuka la ngiqhamuka khona, uma ngake nje ngithi ukuhlephulela kancane nje ukuthi ngiqhamuka kuphi, ngiqhamuka la mina ukuthi bekuthi makuthiwa sihlangene mhlambe siyifamily, bengingabonakali noma ngikhona noma ngikho, noma ngakhulumanga noma ngikhulumile, bengingabonakali futhi bengibona ukuthi noma ngikhuluma ayizwakali nalento engiyikhulumayo. Ngizama ukubonisa ukuthi ungazibukeli phansi, ungaba uzero kubantu abakwaziyo, abakujwayele, abaziyo vele ukuthi awukaze wenza into ethile yaphumelela. Kodwa ngizothi mina mawususe bukhoneni bukaNkulunkulu, awusesuyena ku0, bewu0 before. Right now awusesuyena u0, manje sewuyi something and very big and very powerful, but uzokwazi uku-achieve lento uNkulunkulu ayifaka kuwena according to your faith. Yilokho nje bengithi ngizokusho okwanamhlanje. Ngomusa weNkosi yethu uJesu Kristu sizoyiqhubeka le ndaba.
iye yangipha this kind of a message inkosi nje last year, kwaba ukuthi ngisazama ukuyibhekisisa kahle. Ngiyayibona futhi ukuthi iyona message engisazoye ngithi nje ukuhlala kuyona. I don't know mangithi sazothi ukuhlala kuyona isikhathi esingakanani, but kuningi ekulokhu kwambuleka according to your faith. Yilokho nje engakusho mina. Bamba ukukholwa kwakho. Babe izimpumputhe babe ngaboni, kodwa ngokukholwa kwabo babona. Nawe ngenzeka kube uyimpumputhe somewhere ngandlela thizeni awuboni, ngokukholwa kwakho uzobona. Asiphinde sihlangane kwivideo elandelayo ngomusa weNkosi yethu uJesu Kristu. Nkosi nibusise kwindawo zonke. Nginithanda ngendlela esimangaliso. Amen.